Sanibona, igama lami nguFakathi. Ngicela ningisize ningichazise nanti iphupho engingaliqondi kahle. Ukuthi bengumuntu okade ehlezi emgaqweni. Mangihlezi emgaqweni ngiwumuntu obesesimeni sokusokola. Mangisahlezi kuqhamuke lo baba. Ubengabonakala kahle ebusweni ukuthi ube njani. Kodwa uthe mefika kumina wangibingelela. Hey baba. Kunjani? Mayiqeda lapho angibuza ukuthi ngihlaleleni la. Ngiphendule ngithi mina ngihlezi ngifuna umuntu ongangipha into engizoyidla. Hayi mangiqeda ukusho njalo aphendule kanje lo baba lo. Nakho uzothenga ke ukudla. uNkulunkulu uyakuthanda naye enye. Bamba naye 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ngimangala ukuthi wenzakalani ingqondo esadidekile. Aphinde futhi athi Usenhlanhleni naye enye 2 4 6. Take this. Take this. Really? Yeah. That is yours, brother. Really? Yes. Thank you so much. Yes. All right, cool. I hope you enjoy yourself. Thanks very much. All right, bless you. Okay. ngize ngambuza igama lakho ukuthi ubani, wangiphendula wathi Phakathi. isifiso sami ukuthi ngiyafisa ukuthi leli phupho lami lifezeke ngoba bekuyiphupho lona engithe mangibuka ngabona ukuthi lingafezeka. So uma kukhona umuntu owazi lo baba nowazi ukuthi ngingamtholaphi noma ngingahlala kumuphi umgwaqo ukuze sifeze leli phupho lami, ngiyacela ukuthi angazise noma naye lo muntu uma ukuthi umuntu wangempela eyibona le video aziveze asho ukuthi angihlalephi ngasikhathini ngizoya lapho uma sesifeze iphupho ngoba kumele lifezeke. Ngiyabonga.